baleli khasi. Angiphinde ngibonge ithuba lokuthi ngiphinde nibuye nizobukela nayi enye ividiyo. Kuleli khasi-ke mangabe kuwukuthi uyaqala ukubukela le video, sichaza imithi yesintu kanye nemisebenzi yayo. Namhlanje-ke siniphathele umuthi okuthiwa inguduza. Lo muthi lo ikakhulukazi kusebenza isigaxa sawo. Siba negwebu nje kakhulu mangabe uzosifaka emanzini, kuphihlika nje igwebu impela kube ngathi ufaka insipho. Siyaphekwa-ke lesi gaxa lesi uchathe ngaso. Abesilisa bayachatha ngaso kanye nabesifazane. Uma wesilisa unenkinga ukuthi iqolo lakho lihlale libe nobuhlungu, uyakwazi ukuchatha ngalo muthi ukuze kudonseke la makaka lawa okuyiwona angamahlelehlele awenza ukuthi iqolo libe buhlungu. Noma unenkinga hlampe ukuthi wena muntu wesilisa unenkinga ukuthi induku iyakhathala, uyakwazi ukuchatha ngawo uvuselele imizwa. Nabesifazane-ke bayakwazi ukuthi bachathe ngawo lo muthi uma benenkinga yesigaxa esihambayo esiswini. Lokho kwenza kube ngazuthi bakhulelwe, banyakaza into esiswini eyale nale, bayakwazi ukuchatha ngawo lo muthi. Lo muthi-ke awenziwa ube strong mangabe uchatha ngawo, wenza nje ube lula bese uyachatha ngawo ngoba uyadonsa. Iyona-ke inguduza ebengiyiphethe namhlanje. Qhubekani nibukele ikhasi, nisubscribe. Inkosi yomusa inibusise.